Angibingelele kumphakathi wonke, ngibingelele kumlaleli ukhoze FM. Igama lami ke uNonhlanhla wakwaButhelezi uMroza, ohlelweni Sisonke Drive okhosini FM phakathi ka3 kuya ku6 ntambama. Umlayezo wami enginawo nje kakhulu ngalesi sikhathi sihleli sonke ekhaya, ngalesi sikhathi uhulumeni esasinikeza imiyalezo njalo ukuthi masiphathe kanjani ukuze sivikele thina nabantwana bethu, sivikele nabo bonke abaseduzane nathi, ukuthi mhlawumbe ake sikhulumeni nayingane zethu okuyizona ezithanda ukudlala ibhola kakhulu, ziyahlangana, uthola ukuthi bandawonye badlala ibhola emgwaqeni noma emagroundini, sibakhuze futhi sibatshele nokuthi kubaluleke ngani ukungahlangani kwabo, futhi sibanikeze nanethemba lokuthi kusazodlula konke lokhu ukuze bengayitholi besebenengcindezi yokuthi abisakwazi manje thina ukudlala kanti kwenze njani, sakhiyelwe endlini, sahlaliswa ngaphakathi emakhaya. Konke lokhu siyathemba ukuthi kuzodlula. Isitha lesi esibhekene naso njenge-Afrika, njengomhlaba wonke, esingabonakali. Ingakho sithi mhlawumbe abazali bethu asebadlule emhlabeni bona babebhekene nencindezelo, babebhekene necolonialism, la ababebhekene khona nokucindezelwa, nokuthi mhlawumbe babe yigqila. Kwakuyinto ababeyibona ngamehlo. Njengamanje thina sibhekene nesimo esingakwazi ukuthi singasibona sithi nasi la sikhona, esingakwazi nokuthi singasithinta sisho ukuthi nakho la esesithinte khona. Ngakho-ke asenze isiqiniseko sokuthi sisebenzisa lawo mandla abawasebenzisa ngalesi sikhathi, bethi the struggle continues, alutha continua, bethi asilweni nokusuka kwincindezelo. Nathi-ke sithi asilweni nokuthi sizibulale thina, asilweni nokuthi sibulala abaseduzane nathi ngenxa yokunganaki, ngenxa yokungakholwa noma okungakholelwa yilokho uhulumeni akushoyo. Ngakho-ke hlala ekhaya, ugeze izandla zakho, ube nebanga umuntu oseduzane nawe mhlawumbe elingangabe imitha. Ngiyazi ukuthi futhi-ke kushayile kakhulu emnothweni, amabhizinisi, abanye abazizamelayo abadayisayo emgwaqeni, othola ukuthi mhlawumbe nje bedayisa nje emgwaqeni abasadlula abantu, noma kwanayo uyasaba mhlawumbe akanayo isanitizer ngenxa yokuthi phela kufuna kushintshwane nangemali. Yizo zonke iy'nselelo lezo esiyibonayo akade bezibala abanye nami engizibonileyo. Kuningi okwenzakalayo ngalesi sikhathi, imicimbi ethile imisiwe, eminye okuyiyona esuke ingenisa imali, kodwa kungcono ukuthi sigcine impilo kunokuba sizama ukugijimisa mhlambe ibhizinisi kakhulu kanti sizophinde futhi bese siyagula. Siyafisa ukuthi-ke abenza umatric kakhulukazi bangabi nencindezi yokuthi kuzokwenzekani ngathi. Siyanikholelwa kunina nizophasa, dadishani nisemakhaya kuze kufike isikhathi sokuthi nibuyele esikoleni, nabo bonke abanye-ke abafundayo, futhi nakubazali sibanilekelela abantwana ukuthi sibasize ngesikhathi befunda bedadisha, noma singazi ukuthi bathini kodwa sibalalele, kuzosilekelela kakhulu lokho. Ngiyathemba ukuthi-ke usekhaya uzogcineka. Sithi nje aluta continua. Africa Month iyona esiyishoyo, sithi Happy Africa Month, sithi asoza sahlehlela emuva kodwa siyoya phambili.